kudala abangani bakho mabakumotivate ukuthi ushade buza bathi ntwana noma ningenamali yazi wena zodwa nawe sibu dala ninonke why ningaveli niyosayina eHome Affairs noyishadele eHome Affairs ku cheap lapha eHome Affairs wanted nawe ukhulume ngesibindi uthi mina ngizoyishadela nge1 date nomuntu wami siHome Affairs hayi kuyinto zakudala lezo manje lela line lela kugqwela abo my friend uyakwazi yazi line la seHome Affairs lemishado abo my friend abafule lapha my friend bashada umuntu ubheka umfazi wakhona uthi uzodwa musilobo bashada nabo zodwa nabo vele abantu bakithi nje sibaziyo abozodwa nabo Thembi nabo Khethiwe bashada nabo Alim kumrad lapha uyayibona nawo le relationship udala le relationship le why my friend amele nalo mkakhe amele uyabona le relationship ayina chemistry hambani ushade eHome Affairs